So yabona la ngesontweni kunetindlebe etingithule bengitinaka yakhiwa kusukela phansi. So leqala indlu yakhiwa yakhiwa yasina yakhiwa yaphakama yasina ifika ekubeni ifake roofing yafike yema. Lena yesibili indlu ithi tenakhiwa yona yakhiwa yaphakama yaseyiphakama yaseyifika roofing bayifaka i-roofing bayifaka yonke into yakhiwa yaphela. Kunento lekube singayinaka kulela yokuqala indlu. Lela yokuqala indlu ithi layifika ekubeni ifakwe i-roofing yafike yema. Imiswa yini ke mlaleli? Imiswa ukuthi isaqhubeka yona, imiswa ukuthi isaqhubeka yona. Ngabona kufakwa slab, nakufakwa slab kusho ukuthi le ndlu lena yekuqala isakhuphuka i-upstairs, i-upstairs isakhuphuka, but lena yesibili yona yona ayisiyo i-upstairs, yona igcina lapho la igcine khona. Into leyente lena yekuqala indlu ukuthi ingaqhubeki futhi ingafakwa i-roofing ukuthi isaqhubeka. Hawu Nkosi yami, isaqhubeka isaya phambili. Ngifuna kuthini namuhla kahle kahle sihlobo sami? Ngifuna ukuthi ungayibona impilo yakho namuhla ungathi imile and laba labafike emuva ekukholweni tintfo tabo tiyaflowa, tintfo tabo tiyaqhubekela embili. Ubona ngathi yakho impilo imile, ubona uze ublame uNkulunkulu ukuthi hayi le nto leyo ayisebenteli le nto lena, ngcono ngiyekele. Lalela, yakho indlu isaphakama, yakho indlu ayikagcini lapho, but yakho indlu isaphakama. Bayekele laba, yabo indlu iseyemele kahle kahle, kwakhiwa kwayo sekwenele kahle kahle, kwakhiwa kwayo sekugcinile kahle kahle. Yakho indlu mlaleli isaphakama, kusayiwe etulu, yakho indlu i-upstairs. Bayekele baphronyothwe, bayekele baqhubekele embili, bayekele baflowe. Kwakho kuye wangathi kumile, kwakho kuye wangathi akuqhubeki. No, hhayi bokusaqhubeki, yakho indlu inze, yakho indlu isaqhubeka.